awusho nobhala kanti inkinga kanti kuphi ngisabathe ngiyabheka inkinga kanti kuphi Hawu ufuna ngithini mina ngithi ngitshela inkinga ikuphi ungalokho ucucuza ngikuyeke mungafuni hayi ungadlali ngami baba wena ongekho serious okay azame la nawu uplastic wesinkwa hayi bokoda nkosi yami ngoba uhlulo kuyibamba ayusho lento ofuna ukuyenza kumina uyayithanda awu ngizowenze njani angithi lokho ungincintsha ukhona uvaselina la maybe nawo ungasiza ngeke ngikwenze lowo doti mina awungitshele ke uqondile ngeke ngikwenze lowo doti mina awungitshele kanti istory sithini mangakhulelwa manje uzowenze njani uma Mkhize mangasibamba uzoblame bani hayi khuleka lapho ngeke ngishaye phakathi awungizuyise phela u1 ungabi nosathana hawu mina manje ngihlaselwa amademoni uzothini baba mengithi ngikwama period hleli ngikhokhela amabhili and lokho kuchaza ukuthini kwimanje ngikufake nering lokho kuchaza ukuthini lokho kuchaza ukuthi ungalokhu ngiphendula mina noma kumnyama ngiyangena eJerusalem hawu ngiqinisile ngempela ngeke ngenze ingekho icondom wena unamadimoni ngempela ngoba ngathi ungenza udomdo hawu ngiyadlala ngani yami at least ke ngithini hayi cha baba ungiqhatha ungalinge hayi ukuthinta ungathinta nice hayi nokuphinda ungaphindi ngakhohlwa uthi ngifonele lo mfana aphathe noma u7 khona manje izokhala alright nobhala bye